Omunye wosibaro amazwe ohlala emazweni akhele i-Afrika uthanda nawe uyobe khona uma ngabe-ke sekuxoshwa abokufika. Lokho kulandela-ke inkulumo abe nayo laphana evidweni yakhe ayenzile echaza ngezinto-ke ezenziwa abantu bangaphandle. Waphinde wacacisa ukuthi ama-Nigeria iwona impela ahlala ey'ndaweni ekuyizona ey'bizayo, kodwa futhi ngeke uwathole ey'ndaweni ehamba edayisa otamatisi nemishanelo. Ngeke uwathole futhi ey'nkontrakini ehamba esebenza exovodaka. Sawubona kuphi nakubi lafuna khona nomuthi njengamanje kubingelelayo Mathenda Gcokwe Sitombe zomqamela amehla akhe abanye zibaqamela umathiwazi. Ngana kwethu ngabe usuku lokho lokuqala ngicothenza ukulungela press subscribe button kuzo njalo uma sifaka amavidiyo kube wena oqala uthola notification. Nomunye wosibari unikelile wathi nawe uyobe khona ngomhla ka-30 June mase kuthiwa abahambe. Lokho-ke kulandela ividiyo ayenzile uthana mangabe chaza wathi angeke ulithole iNigerian ekontrakeni limixane nedaka linuka ifosholo linuka ingolovani njengabantu baseZimbabwe. Angeke ulithole iNigerian emgaqweni lithengisa amatamatisi ama-onion njengamashangane yaseMozambique. Linuka izambane elibolile. Angeke ulithole iNigerian lithengisane nemshanyelo amamope lithwale cosmetic yonke lihambe estradeni njengabantu baseMalawi. Angeke ukubone lokho. Angeke. Mara yilo iNigerian elafoda ekuhlala emaflatini. Angeke ulithole iNigerian isquatter camp. Nabantu base South Africa uyabathola emkhukhwini. Mara iNigerian angeke ulithole. Umbuzo umile manje. Lisebenza kuphi iNigerian? Lisebenza kuphi? Unkhombe la lisebenza khona. Abakwazi ukumikisa idaka. Into abayaziyo ukuyimikisa ama-drugs kuphela. So 30 June bafethu nizoba khona eSouth Africa nami. Akunyiwe. Kumele kunuka amasimba the whole Mzansi for sure. Kumele kunuka amasimba.